Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Bavutha bengabaselwe abalandeli baKhuzani Mpungose ngesenzo sekaDumakhale sokuzwana nembangi kaKhuzani Mpungose igcokamelisha. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphi na kuphi lani kulo khona le video. Mangoqala usijonele likhasi wamwelekile igama lami ngusibonga konke wakandwanda mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ngicela usilandele ku Instagram @zwide_media. Bathukutele bagane unwabo abathandi nabalandeli baKhuzani Mpungose ngesenzo sekaDumakhale sokuzwana nembangi Khuzani enkulu egcokamelisha. Lokhu kuzemva kwegcokamelisha lokuncoma noma lokunxenxa abantu kuba bayokweseka umcimbi kaDumakhale obuse eJemiston namhlanje. Igcokama libhalile ke inkundleni zokuxhumana labe selisho ukuthi uDumakhale unomcimbi. Licela abantu kuba behambe beyokweseka wona lo mcimbi. Libe selisho ukuthi nalo lizoba ingxenye yalo mcimbi. Kanti ke abantu bebe sebethukuthela begana unwabi ngesikhathi uDumakhale esebonga ethi danki inkalakatha. Munye wabalandeli abangeneme ngesenzo sekaDumakhale abamsola ngobuxoki ubhale ezinkundleni zokuxhumana umbhalo ofundeka kanje. Uthe uyabona mfana asiphiki, uthe uqala ukusebenzisana noKhuzani bese bevele bekwazi abantu i-album yakhe utshwala nephepho wayenza ngaphansi kwe-IGP okuyikhampani kaMgodi yona eyakufaka shi kubantu nepage lakho lakhula ngendlela emangalisayo njengoba usuzwana nalo omumanqela. Akekho umuntu ongazi ukuthi inkalakatha uKhuzani uyoncenga iparishi ngegama King singama Blue Nation uzosazi kahle ke mfana kuzomela ubhale statement uxolise kungenjalo sizohamba siyo unfollower ipage lakho. Bebe sebengena ke abanye abantu abangabalandeli baKhuzani befakazela yena lo mlandeli obhale kanje onganeme. Impela namhlanje esikhuleni zokuxhumana alokho eqhubeke njalo ama post afana nalawo. Mina ngizofisa ukwazi bafethu ukuthi ngabe kukahle na ukuthi uDumakhale azwane negcokama noma uthi cha bekungekho ukahle. Futhi ke uma esezwana negcokama lokho ngabe sekusho ukuthi useyimbangi kuKhuzani noma uthi cha. Ngizofisa ke mina ukwazi ubhalo kwakho khona lapha kwi-comment section. Mina njengentathela YouTube sengiphuma kanje ngithi angibambe evidweni elandelayo.